iminyaka yazo le ningixoleleke manje ngiyifunda lento phambi kwenu. Sidina ku7 years. Sidina ku7 years yokugcina vele na 7 years ubusisa abantwana. Imigomo yokubusisa abantwana ngazi uma sazoyikhumbula kahle yini. Imigomo yokubusisa abantwana. Uma umntwana ebusiswa la okwazi ukuthi ubekwa uphawu lwasezulwini. Ngiyangizwa bazalwane kakhulu abafuna ubusiswa abantwana ngathi ayisabona manje. Umntwana wakho ube uphawu lwasezulwini. Yenza sure mawusaphila ukuthi lo mntwana umkhulisa ngendlela okuyoba ngeyakhe. Igazi lakhe lingabuzwa kuwo. Ngoba Isaiah 63 verse 10 abantwana bakwa-Israyeli bamhlubuka uNkulunkulu umoya ongcwele waba yisitha sabo. Ngazi uma niyalizwa lelozwi. Abakwa-Israyeli bahlubuka uNkulunkulu umoya ongcwele waba yisitha. Ngitshengisa umuntu obekhonza uNkulunkulu ngobungcwele wayesiyahlubuka onempilo ehamba kahle ngeke umthole. Ngoba umoya ongcwele uba yisitha uba nezitho ezimbili in fact. Njengoba ukhonza uNkulunkulu ngobungcwele bunyathela amadimoni uhlukumeza uSathane kodwa engayekile ukusingela. Lapho eyokuthola khona ngeke akutotose uzokuhlukumeza ngoba kade umhlukumeza. Bese Isaiah 63 verse 10 athi nomoya ongcwele uba yisitha sakho. Kusho ukuthi impilo yakho ayiphindi ilunge. Ayilunge emhlabeni obalekele ku Sathane uthi hawu ngabe uweni lo. So ingane ebusiswa la namhlanje kanti nomzalo ongakholwa ngenze example ozoyibiza lengane imvakashele afika yenzela umsebenzi ayifaka isiphandla umoya ongcwele uzoyijikela lengane ibe yisitha. Ngamanye amagama ayisubusiswa ingane ongenalo ilungelo layo izibe ndala izikhethele ukuthi ifuna ukwesihogweni. Mayise ingane isazoshintsha izandla iye kwelinye ikhaya elingakholwa ungayilethi la ngoba uyidalela inkingi. Ilokho engizama ukuchaza. Ngoba njengoba izobeka izandla la izothola uphawu lwasezulwini. Izothi mayifunda esikoleni iphumelele amadimoni awazudlalela kuyona. Kodwa makukhona ozoyithatha athi lengane ayibikiwe isayobikwe emadlozini ayifaka isiphandla umoya ongcwele uzoba yisitha kuyona. Ngakho ungayilethi la. Ngiyengifise ukuthi ngithi ingabusiswa ingane ezalwa abantu abangashadile. Kodwa ngikwazi ukwenza ngoba umhlaba wonakela abantu abashadile. Kodwa amathuba amaningi asekuthenini uma abazali bengashadile ihlala nomunye unelungelo nalomunye layo usindiswe kangakanani uzoyenzani mayisikuyena besibili imalile ingane ngoba ibusisiwe la. Ungcono ingabusiswa ingane kuleso simo. Yikho ngithi ngiyafisa ukusho njalo ngithi ingabusiswa abantu abangashadile kodwa ngisho njalo ngoba isikhathi esiphila kusona izingane eziningi azishadile. Mhlambe nawe uhlezi la uzalwa abazali abangashadanga. Kodwa ngifuna ni-understand ukuthi ukubusisa ingane ukwenzani. Ngeqhamuka othandweni umuntu athande ngifuna ukubusisa ingane yami. Kodwa uma sekuvela inkingi into esanda ukwenzeka mhlambe a month ago abazalwane bazongizwa njengoba bakhona ekhaya lezo. Ingane ihlala nobaba wayo inawe anti bayo dadwayo. Wafika unina wayintshontsha. Not ukuyintshontsha lokhu kuntshontsha. Wathi usayithatha ngazo iseclinic noma uyisaphi cela ikhadi lomgomo wacela nje intwanyana bayinika abanganaka kanti usehamba nayo. Lengane ibusisiwe. Sakhala isililo ukuthi Nkosi yami ngoba lengane ibusisiwe ngabe kwenzakalani. Sathandaza uNkulunkulu wasizwela. Abazali bathola iqhinga bafonela umalume wayo umfowabo wentombazana
Bathi le ngane besisihlelela isikole kwakuvulwa izikole nje fake iyofunda. Asazi umama wayeseyithathile nje nizoyifundisa yini ngoba thina bo anti bayo sifuna ukuyifundisa. Umalume wancenga udade wabo yabuya ingane. Kanti behind all that sibuka ukuthi ingane izohlukumezeka ngoba yabusiswa. Ngizama ukwakha isithombe sokubusisa umntwana. Akunabusiswa noma yimuphi umntwana. Buka isimo sengane uphila naye. Ubuka ukuthi kufanele yini. Ezinye zilethwa ogogo, unina oyizalayo ubhizi unondindwa lapha. Abuye nalo moya ezenganeni yakhe. Wena mama ugogo wayo uthanda ingane ibusiswe. Ngeke nginqaba. Kodwa cabangela ingane ungethi ubusiswa kwayo kube isiqalekiso. Abafuna ubusiswa ingane abeze sekwanele lokho sengikhulumile senzofundiswa nje. Ngeke ngisenza lutho isikhathi sihambe kakhulu. Baba abafuna ubusisela abantwana. Ngifuna ngibabize la. Uphumzile Mthiyane ufuna ubusisa unokwazi isibani Mthiyane. Abusise noSimbonge Enkanyiso Mthiyane. Unomvuyiseko Ngwane ufuna ukubusisa wenkosi Eminathi Ngwane. Unthabeleng Gladness Ndlovu ufuna ukubusisa uNaledi Namara Ndlovu. Ukhetha ukuthula Valencia Khoza noyise wengane uBhekumuzi Eric Khoza bafuna ukubusisa uhlelo lwenkosi kuyabonelelwa Khoza. Unomcebo Mkunana noManelisi Mkunana bafuna ukubusisa uSimnikiwe Siphesihle Mkunana. Umaneli Mbongwa ufuna kubusiswe uluze lonke sinothando lwakhe Mbongwa. Ugugulusha Ntombela benoSifiso Clement Nqobizwe Ntombela bafuna kubusiswe uLondeka Sibahle Ntombela. 2 4 5 ama-families awaphelele. Nobaba wengane akameduze kwengane mayekhona. Ubaba wengane ubiziwe akayiphelezela umama wengane. Ngifuna ukubona lo. Wayemaphakathi kwababili ke uphi unkosikazi wakho? Yazi nomnisi. Okay. Mangabe 1 2 3 4 5. La kubhala ama-families awu 8. Ukuthi awakaphelele. Ukhona ongekho ba? Khona ongekho. Kodwa still abantu bawu5 futhi khona basashona. Ngoba ama-families awu 8. Terminal 1 2 3 4 5. Futhi kushoda 2. Siyaxolisa. Lungile mayixolisa uyasazi isimo sakhe singampheni kakhulu. Ngoba lamazwe ngiwakhulumile uNkulunkulu athe ngiwakhuluma anele agcwele. Makungekho inkinga keze, makunenkinga hlale phansi. Akudini namhlanje ubusisa abantwana sobuye sibabusise ngelinye ilanga uNkulunkulu mase sinika ithuba. Kodwa nje nami ngishayela umthetho ukuthi ngingadaleli izingane ikusasa elonakele ngoba ngijaha ukubusisa izingane. Asisazi isimo sokubusiswa kwezingane. Nisizwile nonke? Umndeni wakhoza eMupla. Yiwo la. Umndeni waMkunana. Uphi baba? Nomcebo Mkunana lo. Ngimazi kwaSafa. Bese kuzoba umndeni wakwaNtombela. Uphi umndeni bajoyine iphepha la. Usuthi abantu abangekho bawu3 uma lo umndeni ka9 abantu sebeungamasho sebewu6 futhi u3 ongekho. Akunalutho uma behoxe ngoba bezwile kuthiwe ngoba ngeke ngisashumayela ngiyafisa ukushumayela mangabe kuyile nkonzo. Kodwa manje lokho esengikushilo uNkulunkulu uthi kwanele. Nanazi ukuthi ubusiswa bomntwana kusho ukuthini. Ngaphandle ke mayibusiswe noma ubani. Ngaphela mayibusiswe noma ubani. Ukuthi vele akunamahloni uma ingane ngaphila kanjani. Into esemqoka leyo ufuna ukuyigada mawubusiselwe ingane.
ingane ubani ulonda kahle. Oh, abazali baba babili kodwa babhalwe yedwa. Oh, nizifihlile nithi Khanyile family. Ayikulungile ke Khanyile family. Nithi abanye babhala amagama abo. Ngizofunda izwi lenkosi. Ukuthi kufanele kwehle mina. Ngiyobeka lezi ngane izandla ngoba ngeke ngithi gibelani lapha phezulu. Marko chapter 10 sifunda uverse 13 kuya kuverse 16. Sihloko sithi ukubusiswa kwabantwana. Khona baletha kuya abantwanyana ukuba baphathe. Kepha abafundi babakhuza. Kodwa uJesu ekubona wathi ukuthela wathi kubo vumelana abantwana beze kimi ningabe enqabeli ngokuba umbuso kaNkuluNkulu ngwabanjalo. Verse 15. Ngiqinisile ngithi kini lo naloyo ongamukeli umbuso kaNkuluNkulu njengomntwana kasoze angena kuwo. Sikhulumile ke ngalokho. uJesu uthi uma umuntu engafani nomntwana ekangena embusweni wakhe. Verse 16. Wabagona wababusisa ebeka izandla phezu kwabo. Akusekho okuningi engizokushumayela. Inkonzo ebengingasayilindele ngangitsheliwe khona. Bakujalike ngiyengifisa ukukhunjuzwa manje ngifike endaweni. Khumbule ngathi kunenkonzo yokuthi mina ngiyakhola. Sengigugile manje. Ngigugile manje. Ubani ongakholwa ukuthi ngigugile? Ongakholwa ukuthi ngigugile? Sidinwe uNkulunkulu nje nesalukazi sami lapha nasi. Ndodakazi ethu okuqala ena 49. Ngonyaka ozayo izothi 50. Inenkosazana ena 30 years. Umzukulu loyo uguga ke lokho. Angithi uguga lokho. Oh, uthi ngiqale ngaphi? Ngiqale ngaphi? Sazobuya ngibuyela. Uguga wonke. Sazokhuphuka lezi tebhisi. Oya meo bogeni zokhuleka kanjena ngoba uma ngikhulela umntwana ngamunye babusise benza inkonzo eyenziwe uwe wathi vumelana abantwana beze kimi ningabanqabeli ngobubuso wezulu ngowabanjalo. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami nomusa busisa lezi ingane busisa abazali bazo bazikhulise ngendlela okuyoba ngeyabo ngoba izwi lakho lisho njalo bakhulise Nkosi ubabiyele ubavikele abanye bayangena esikoleni abanye basazongena. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi ubenze baphumelele baphase babe yilento Nkosi oyifunayo babe izintombi nezinsizwa eziphethe ivangeli lakho babe izintombi nezinsizwa ezikhazimulisa igama lakho. Ngiqalekisa imoya amadimoni amadevil worshippers awanasabelo phezu kwalezi izingane. Ngiyazi uSathane namadimoni uyazithanda izingane ezincane ungena kuzo azenzisa ukonakala ngegama lika Jesu ophilayo. Babiyele Nkosi laba abantwana ngibafafaza ngegazi lakho bonke ngibagcoba amafutha kaMoya oNgcwele. Isibusiso sakho masihlale phezu kwabo. Isibusiso sakho Nkosi siyacebisa Izaga 10 verse 22 ngegama elinamandla lika Jesu Kristu ophilayo. Udumo lonke Nkosi silinikeza wena uJesu Kristu inkosi. Amen. Semahlala sibusisiwe ingane zethu nizigade nizikhulise ngendlela yokubangeyazo. Uyinkosi ephakemeyo